isikhona iflakasimulo nalantaba yentshukumo. Shabakosi tama akapara mantoko povosai asabugani ngaku kaNkulunkulu. Rapa pa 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 rababata kopoyasa. Hallelujah. Thank you, Lord. He's worthy of all glory. We can do better than that. Shall uNkulunkulu wethu ophakemeyo sishayela ungikhona. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Asithathe ithuba sibingelele kakhulu kuDokotela uNyandeni egameni lika Jesu Kristu elinamandla wonke. Awu amen. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu ngempilo yakhe. Intshukumo I remember ngiqala ukubona into yayo ngangiyibuka ku YouTube. Ngangiqala ukukhaliswa into ngiyibuka ngingekho kuyona. Indlela amandla alomsebenzi amakhulu ngawo. We thank God for this vision and siyambonga futhi ukuthi ekhethe isikhathi sethu generation yethu ukuthi evuse lo mbono. Mhlambe singamupha kakhulu uDokotela noNkulunkulu wakhe izandla ezinkulu. We can do better than that, church. Thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. Asibingelele kakhulu egameni lika Jesu, the elders, the leadership yentshukumo, the fivefold egameni lika Jesu, baba umama insizwa intombi egameni lika Jesu. Amen. Baba umeya okhona phakathi kwethu sebingelela nabo bonke ahamba nabo. Alibonge igama lenkosi. Aw hallelujah. Ungidlalela into uNkulunkulu akayibeka enhlizweni yami bazalwane namhlanje. You need to be aware of izenzo 12. You need to be aware of izenzo 12. Because uNkulunkulu ubeke very clear to me ukuthi ibandla lidlula kwi-season yezenzo 12. Zenzo 12, we are not reading. This is my opening. This is my introduction, and if ubambelana it will be very easy kule nto uNkulunkulu akayibekile. Izenzo 12 lithi izwi kaNkulunkulu uHerodi walula isandla maselizothi ukuhlupha abathile bebandla. Hayi bonke bebandla. Abathile bebandla. Ngisakhuleka ngiza la uNkulunkulu ubeke very clear ukuthi kunabantu ogama labo abathile. Kunabantu abakwi position esize siyeqa masibengelela ngokwe protocol. Kodwa bahlezi kulela moya kwi level na kwi city ukuthi laba ke abathile bebandla. And uNkulunkulu lithi izwi kaNkulunkulu ku chapter 12 lithi mayilula isandla kalibamba ngebandla lonke kodwa kwabanjwa abathile.
uma ehlupha abathile usathane usukazi ukuthi abathile bakhulela abanye. So mayibamba abathile akabambanga bona bodwa, kodwa usebambe nalaba ngababangabanga. Namhlanje ngifisa ukukhuluma mhlambe hayi nebandla lonke kodwa nabathile ukuthi uyi-target kule season esiphila kuyo. Kunabantu usathane noma ehlasele plan izinto uyabeqa, hayi ngoba bengabangani naye, ingoba uyazi ukuthi bancike kwabathile. Uma engakashaya abathile angeke eze ebenze lutho, kodwa istrategy sithi akahlasela abathile ngoba abathile mabewa bawibodwa, kodwa bawa nabathile abancike kubo. So namhlanje ngifisa ukuthi sengathi ungangazenza unoma ubani, kodwa wena ungothile webandla. Ngizokhuluma nabantu laba abangafani nabanye, kungenzeka bedeleleke, kodwa uma umbuso wesithu uhlangene igama laba lisali labo bantu. Uma umbuso wesithu ucabanga ukunyakaza, kuba nabantu loyo avele bethi kodwa ubani uwanini, kodwa ubani ufanile, ungothile. Ngizokhuluma nalaba bantu laba abake behlaselwe bengazi ukuthi lempi ivelephi, abathi sengenze konke kodwa vele kuvuka izimpi ezithile, angazi ukuthi ngizosuphotsho wayo uvelephi. Kwesinye isikhathi azikho izathu zokuthi impi ivelephi, kodwa into yiyo elandisa, ayilandwa yinto, zilanda ukuthi wena ungothile. Kunabantu okuthiwa othile, lithi mayilula isandla kuleli bandla wenza izinto ezimbi lezi asenzana namhlanje. Kuthiwa walula isandla wabulala uJakobe. I-target yesitha ithi abafa abathile. And siphila kuleso sikhathi namhlanje la khona abantu abangamaphilazi ebandla bafile, because i-aim yesitha ithi abathile abafe. Waphinda wasilula isandla wabamba uPeter, akaze mbulale kodwa wambopha. Iplani yesitha ithi abafa abafayo abaphilayo beboshwe. Kodwa namhlanje usathanda unebhadi ngoba bazovuka bathile. Kukhona into ezokwenzeka nje kafishane, uNkulunkulu ayishilo enhlizweni yami ukuthi khona abazovuswa ngoba bangabathile bebandla. Ngicela ngizame kancane bafethu, I'm about to close. So isenzo 12 njengoba sikuye 2025 sibuyele kuye. Abanye bayabusa kodwa abathile bayahlushwa, abanye bayadedela uma beplana izinto ayidisturba, kodwa abathile bamakwa ngapha bemakwe ngapha. Yonke into abayenzayo ayizi easy, it's because bangabathile. Anginankinga neplan yesitha, ingxaki enkulu enginayo namhlanje eyokuthi uba othile kanti awuzazi ngothile. Ayikho into eyingozi njengokungayazi i-identity yokuthi who are you in the spiritual realm. Uma isitha sibona wena sibona bani, ngoba ezinye izinto uma usuzazi zithi mazehla uvela uthi vele bekumele lokhu kwenzeke ngoba vele angifani nabanye abantu. Uma ungazazi uhlezi ukhala ubalisa, kodwa namhlanje ngiyathandaza sengathi inkosi ngakuphi isambulo sakho, sazi ukuthi wena ungothile. Uma uhlaselwa uthi vele imini target, uma uvinjwa uthi vele I am a disturbance kwi-kingdom of darkness. Ngingothile webandla. So the plan of the enemy is to kill, ukuthi sikhonze nje kodwa sivele sibe izinto eziordinary, singabi nabo abathile. Ubulala uJakobe,
ophithe babophe uthi sinabo la kodwa baboshiwe akawuphakethe umuntu kwi-office lakhe angazi nikuphoda bazalwane angazi nikuphi kodwa ngiyathandaza nje sengathi singahamba sonke kule nto ukungakayibekile now esingabathile ke asidlala ama position afanayo singabathile umuntu nomuntu une position yakhe kodwa namhlanje specifically inkosi ngithumele kuzokhuluma nalaba ababizwa ngokuthiwa ama watchmen abalindi ngizwe inkosi ikhala ngalabo bantu okuthiwa abalindi awubazana ngazi nikuphoda ngiyangicela nisondele ngizwe since udokotela wafona kwahlala ngalelo langa uthi ukuhamba ukukhuluma nabalindi lokho insuku siyahamba ngithi khona umlayezo ozayo ithi inkosi abalindi watchmen ngivumelene ngichaza i-watchman lapha ka-Israel kunabantu ade bebizwa kuthiwa abalindi ama-watchmen bengahlali phakathi edrobheni kodwa bekuthiwa kubiyiwe edrobheni ephinde yohlala phezu kwey'ndonga abalindi bebenganelisi ukuthi iy'ndonga zikhona besithi iy'ndonga zikhona besuka emakhaya abo behambe boyohlala ey'ndongeni kuthiwa abalindi khona into ade beyenze ey'ndongeni bekuthi ngapha abantu abawodinaki benza amaphathi bajabulile kodwa abalindi amehlabo aqalaza izimpi eziza kude thiwa abalindi bebengenendaba ngamaholidi bengenendaba nemicimbi yangaphakathi bebeyazi mnandi kanjani kodwa ngenxa yeposition yabo bebehlala ey'ndongeni beqalaza izimpi kuthiwa laba babeziphathi mfundisi umbuli bebazi ukuthi siphephile uma abalindi besathule ngoba abalindi once babona impi bebenendlela abamemeza ngayo bethi hey sahlaselwa manje laba bakwazi ungaboni lutho kodwa amehlaba abalindi ngaphandle kwabalindi basunywa izimpi. I want to be specific manje ngisisa uthe uNkulunkulu ikhaya ekhaya linomlindi uyingozi udlala kanti wena mlindi walelo khaya uthe uThixo kimi ibandla nebandla linomuntu othile oyi-watchman wathi umphakathi nomphakathi unabantu abathile abangama-watchman labo bantu abajabuli njengabantu basedrobheni aba-athendi zonke izinto kodwa bahlale ey'ndongeni baqalaza izinto ezizayo bese beshaya ikhwela kwabangaphakathi abangaphakathi belahla izinto zephathi bethatha izikhali ngoba bethanyiswa abalindi. Uthi kuNkulunkulu amakhaya amabandla umphakathi awunabalindi senze iphathi ngishimpi sifikile. Uthi siphila kwisizini la khona sicelebrate sijabule kanti impi ihlasele inkinga kunabantu abahlala ey'ndongeni basukile bajoyina abantu basedrobheni kodwa namhlanje siyathandaza nje sithi uNkulunkulu labo ababeke ey'ndongeni kule ntshukumo babuyisele endaweni yayo. Ukuthula kwabalindi kutshena laba imessage usisho ukuthi khamba kahle. The biggest question njengoba sithule kangaka ngabe khamba kahle ngempela yini awangazi nikuphoda abangcwele njengoba sithule kangaka ngabe khamba kahle ekhaya lakho
ngabe khamba kahle ebandleni lakho njengoba sithule kangaka ngoba ukuthula kwabalindi kuthumela imessage. Even isilence yabo iyakhuluma uthi uma bethule shuza siqhubeke sijabule. Baqalaza lapha ya in the presence of our watchmen. Ayikho impi ezumayo. Anikho bangcwele. Yiphutha sizinwe izimpi emasontweni, sizinwe izimpi emakhaya kodwa sinabalindi. In the presence of our watchmen, impi ayisizume. Ithi fika amagcekeni abalindi bayilande lapha yangamehlo. Bayibonisa lapha ya. Now let me say this, church. Le message engisazokusho ngizokufunda amavesi awu2 mase ngidlala phansi. Ukuthi uthini ngabalimi. Ngenzeka kanti angithunywanga kuwe, mhlawumbe umuntu uvele wasedrobheni. Hamba ophatha. Kodwa kunabantu engibathandazelayo. Laba bangabalindi sengathi bangayizwa lento namhlanje. Inkosi engithumele bona. Ngoba ikhaya nekhaya uthi uThixo mangihlezi lapha phansi uthi sinabo abafundisi kodwa likho ikhaya nekhaya nomfundisi kodwa le yabalindi uThixo uyenze ukuthi ayikho department ayikho i-community ayikho organization engenawo umuntu ogcotshela uba umlindi akagcotshwa abantu ayibeke i-ordination yalomuntu ukuthi hayi namhlanje sigcoba umama ubani umlindi webandla kodwa ugodwa izulu livela limthatha izulu phakathi kwabantu limbeke indongeni. Mina ngithi kunezimpi okumele masisa kwakho sifike kabi kanti kunomlindi la ekhaya. Kunomlindi la ekhaya. Uma uyifamily of 4 ekhayeni bawu5 ngicela uyibuze namhlanje engabe ubani othenjwe ngokuba yi-watchman. Before udlale amagame asekhakini udlala izinto before udlale akuqala ucheck ubani i-watchman ngoba mhlawumbe uwe ungazi udlale nabadlalayo. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Uthi uThixo kimi Bishop. Uthola ukuthi umzalwane usehlebe ethe bandleni sekonakele kuyabheda kanti akazi ukuthi uyena njo uyena oyisizathu esifake lempi ebulala ibandla namhlanje. Ukube yena beyilento agotshelwe yona ngabe lempi ayingenanga. Uyinkosi ungazazi usuhlaba izinto kanti wena ikhozi usuka endaweni yakho as a watchman wahuphi politiki yebandla. Angisho bazalwane kunabantu akufanele lapha phakathi kwethu bengayingeni inxokozo le yamasonto. They don't qualify ungena ipolitiki yasesontweni because of their high position. So lapha kaIsrael uma kwakhiwa izindlu ngaphandle bahlala endongeni hayi ngoba bahlala phezulu kodonga nabo banendlu kodwa kuthiwa biyenza ukuthi ayibe yinde ukudlula zonke izindlu zasedrobheni abangahlali in the same level nabantu abagadiyo ibona. Ungabagada kanjani abantu ku-level eyodwa nabo? You need yokuthi suka uye ku-upper level. Suka uye ku-upper level. Upper room. La khona ozokwazi khona ukuthi iview yakho ibe kahle. Wena okuninga ukubona umlindi inkinga ushawa iview. Ilocation wakhe kuyakunqabela iview. Ngeke wakhe indabeni umlindi. Ngeke wakhe emjolweni nakonke amagame okubhinyanga ube umlindi. Uma umlindi uba disciplined. Ngoba uyazi ukusuka kwakho kufa abantu. Uyazi ukuthi makwe konyaka siswa wena
kunamabandla afanga ba akazefe kuneyingane ngabe zethu ayikhulelwanga ezinye sizeyigxeka kanti kodwa obani owakumona bebone lempiza ingakashayi ngaphakathi. Watchmen, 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 watchmen. Yabona lama verses siwafunda, they are very straightforward. Ukuthi uThixo uthini ngathi namhlanje? Isaiah, I'm done. Funda dadewethu, I'm done. Isaiah 32 verse 6. Sengiyazi vele engakhulumi nabo sebesele. Engikhuluma nabo sebela iduze. This is a message for you. Hamba ekhaya uyothatha iposition yakho. Hamba esontweni lakho uyothatha iposition yakho. You are the watchman. Funda sis, verse number 6. 62 verse 6. Come on, come on, come on. Oh la kashande keseyama. Yebo. 62 verse 6 sis. 62 verse 6. Come on sis, yebo. Nimvulele microphone mancwele, yebo. Come on, come on, come on. Ezingangeni zakho Jerusalem. Ezingangeni. No, verse 6 is long. Verse number 6. Okay. Ezingangeni zakho Jerusalem. Yebo. Ngimisile abalindi abaya kuthula abalindi abaqhanasa ababusi nabantu bonke bahlale engangeni. Engangeni zakho Jerusalem ngimisile abalindi funda sisi. Abayi kuthula nakanye. Abalindi abathembekile abathuli Imini nobusuku. Bafethu ababona noma sonto. Abantu abahlezi bexhuma ama-area imini nobusuku. Yokuthi uma kukhona into engahlasela ingane zami angiyibambe semthani. Abafethu ozani bangcwele. Imini nobusuku abathuli abalindi. Ababona ukuthi bamasonto akubona abantu abathula kungena impi. Abathuli day and night. Come on sis. Nina enibakhumbuza ngosimakade maningaphumuli. Nani enibakhumbuza ngosimakade maningaphumuli. Futhi ningamniki ukuphumula aze alakhe iJerusalem. Abalindi abakhathi izitha kuphela kodwa bahlupha noNkulunkulu ukuthi into afana yenze bamhlupheze yenze. Shuthi bayabelesela bethi uNkulunkulu wawuthena kodwa namanje sibona kungenzeki. Abahluphi nje kuphela isitha kodwa bahluphe nosimakade. Bethi uNkulunkulu balela bayoda mina ngilele. Khona into abathembisa yona namanje ngiyiboni. Futhi ningamniki ukuphumula aze alakhe iJerusalem. Abalinda bamnika uJehova ukuphumula until eyakhe into ayithembisile. Verse 7 ngiphumule iscript. Alibeke libe indumiso emhlabeni. Yebo. Usimakade ufunge ngesandla sakhe sokunene nangendalo yamandla akhe. Shuthe laba bangabalindi bahamba bemphethele ama promises akhe ukuthi wawuthembisa uthe. Shuthi abalindi baba neinformation. Awukwazi uba umlindi ube umuntu okuhlulese ongazi lutho. Awukwazi uba umlindi ube ubhatata into engazi lutho. Uthixo utheni ngefamily yami? Utheni ngebandla lami? Utheni ngomphakathi? Ngoba mangiya fanele ngihambe ngigodla isitaka ayishilo. Ngithi wena uNkulunkulu owaqamba manga uthena. They pray for the promise. Abalinda kubona abantu abambe bekhala komakhelwane. Abalinda kubona abantu abakhala kuma status of Facebook and WhatsApp.
uma usumlindi usudlulile ekutetemeni kodwa usuyi higher level yokuthi into engenzeki ngiqonda izulu ioffice la khona ngithi ngizo encourage ngoba wathi wena uNkulunkulu shandeka sayalama. All right, Isaiah 56 verse 10. This is the last passage engiyifundayo. This is yabona ke lenzo lifunda manje liveza ukuthi yini ekwenze wanje wena. Yini umlindo nje? Nasi ingxaki zakho. Funda sisi. Yebo, nabo ngiyakubayisa entabeni yami engcwele. Ngiba 56 verse 10 dadewethu. Abalindi bakho bonke ngothi lwabo bayizimpumputhe Mana sisi ngicela ungatatazeli ngoba sesofeza ingxaki yabalindi esihlangane nabo namhlanje ekseni ukuthi wena hayi ngoba ungekho kodwa ukhona kodwa ukhishwa amehlo uthi uThixo kunengxaki ngiyayiunderstand impumputhe edrobheni ngaphakathi kodwa yishwa ukuba nomlindi oyimpumputhe izinto zidlula phambi kwakhe akaboni zidlula phambi kwakhe. This scripture ayisakhuluma ukuthi abekho but isiveza ukuthi impostoli bakhona kodwa yini be useless kodwa bekhona. One bayizimpumputhe amadimoni aqhanasa phambi kwabo imimoya ingena iphuma phambi kwabo. Jesus. uThixo akakhala ukuthi ibandla liyimpumputhe. uThixo akanendaba nebandla ngoba ibandla limiswa abathile. Unengxaki ngoba laba abathile. Nempumputhe ikwazi ukuphepha uma umlinde namehlo. Ngoba umlindi ungamehlo esizwe. Makubona yena umndeni ubonile. Makubona yena ibandla libonile. Makubona yena isizwe sibonile. Uthi kodwa uThixo ingxaki yami nginabalindi kodwa they are blind. Sishaya ithomo ina lafanele singasayishayi khona. Kuthi konakele sijive kodwa usathane bephakathi kwethu. Yiso lesikhathi sethu abasingasazi soke sisibone la khona abantu abanezintamba abathwalayo bekwazi ukukhonza enkonzweni yethu bephume kungakaze konakale lutho. Uma sebekhonza isikhathi eside sizibafake ngisho ama-committee into yethu ayiphazanyiswa inkinga sizimpumputhe. Funda sisi nayi ingxaki yokuqala yebo Abalindi bakho bonke ngothi lwabo bayizimpumputhe abanakwazi. awukwazi ukuba umlindi oclueless. Umlindi uphatha ulwazi, the ignorant. Umlindi uphatha ulwazi kuthi kwenzeka into akayichazi njengokuthi abantu bachaza bethini. Yena ukwazi ukuchaza ethi lokhu kunje kodwa kunjena kahle kahle ikhathi zokugcina kwathiwa koba nje. Laba bazimpumputhe secondly abanalwazi. Umbuzo mamdokotela solithatha apho ulwazi ngoba ama-public studies siwafuni zonke izikhathi zokufundisana siyifuni. Sifuna la kuzoxhunywa khona nje inkonzo sezidila nama feelings then ukulwayisa ulwazi. Amabandla la isho ulwazi ayabanda
lawa sithi ayashisa ilawa kitaza imizwa yethu. The church of our days. Have kumnandi in my church. Yini mnandi? Hayi sijayiva size siphume. Unga enjoy ukujayiva. Kulesi sikhathi esikuso. Ukujayiva ispice kodwa sizelanga ukujayiva. Sijayiva nje sispice. Kodwa into esizele waNkulunkulu uthini ngezwe lethu? Uthini ngeingane zami? Fanele ngibe nolwazi. Laba bazimpumputhe abazi lutho uzazothola isimanga. Funda sisi. Funda sisi. Funda dadewethu. Bonke bayizinja. Sisintana igama ulifunde kakhulu. Oh shakamosa yalama. Funda sisi, boldly. Bonke bayizinja ezizimungulu. Leli verse bazanqane ngibuye la alisithuki. Angithi inja kwami yenza umsebenzi womlindi. So kuthathwa icharacter yenja ifaniswa nathi. Sekuthiwa ke thina siyizinja ezimpi ezizimungulu. Cabanga uba nenja kungena izitha kodwa ithule. Kodwa namhlanje sengathi inkosi izovusa izinja. Uma ibona into esingayazi lana siqale ikhonkothe. Uthi ake ngithi inkosi buyisa ukhonkotha kwebandla. Shakamaya lakaza. Ayithi into it uMC vele khonkothe. Ethi nje ngiyabingelela baze ngisazoqala ihlelo lami. Ngizwe sengathi kunomoya nje. Umoya uthuke akakakhulumi ngisho umfundisi webandla. Kodwa ngisho ingane yakho nyekhonkotha. Awukho umoya ovela ungena ukhanaze. La ikhaya khonkotha noma yini. Leli gama lokuthi izinja ezingakhonkoti ingoba inja emzini womuntu iwatchman kwelenyama. Uma uhlezi kwakho ithule shuthi ichaza usangena umuntu. Cabanga unenja kungena abantu bethatha inkomo zakho bethatha into zakho kodwa izinja zakho ithule. Uthi kuthi konenkinga laba balindi banamhlanje bayizimpumputhe abazi lutho. Number 3 bayizinja zikhonkotha. Kungena izinto ziyaphuma nje bayahlela. Ayikhonkotha abana voice ngoba ukukhonkotha inja ikhonkotheli uxosha into. Ikhonkothela ukuxosha into kodwa mainly ixokothela ukwazisa umnikazi wayo ukuthi mnikazi wami ohleze endlini khona into ehamba lana. Kodwa inkosi ngokusibuyisela kodwa abalinde ebandleni. Esothi kumnandi enkonzweni ethi bengicela uningi uphisha 2 minutes kanti kunento aseyibonile ingene egcekeni. Laba namhlanje abakhonkoti shuthi bakuyilevel ukuthi noma two izinto bayibonile kodwa bakwazi ukuthula nazo bekhuluma sekumoshakele bethi hayi ngabona nje lengane yafika izomosha. Ukhulumelani simoshile ngoba inja ikhuluma umuntu esethontshile ikhuluma nje ejump ifence masiyaqala ethi akakathathi lutho kodwa unyathela nje endaweni enye. Kodwa ake ngithi namhlanje akasime sikhonkote kungakonakali. Sishaya icharacter kungakawi umuntu. Hayi lokho sasishaya sesivutha ngoba kuwabantu. Abalindi fa babona idemoni leinkanuko ziza. Hayi lobo seqiniso ngoba kukhulela izingane. Ngoba isilakhe umfundisi fanele uyabiza abalindi bakhe kuze kodwa zibe nje izingane benibonani benithuleleni kungathethiswa izingane kuphela.
manje thina sihlasela okonakele awuseniye enyangeni waye umoya wokuthwala nenyanga singawushaya ngakathwala imoto asikhonkothe thina sifuna ukushaya manje sibashaye bonke laba abathwalayo sibashaye ngoba sebegcwele manje sebegcwele beqala bezenza abafundisi izinyanga sibashaye sasithuleleni besahlasela ibandla benyonyoba sengathi sasibashaya letho okhehle lezi noma gejageja kwafanele umoya siyibone bengakafiki la yingakho ezekizathi le moya ayisiyibonanga ezeketha abaningi sinabo la entshukumeni kodwa futhi bahamba nalabo abantu ngoba vele basizwa sithule shuba ijazi siyafana kanti inyanga nomsindiswa izinto ezimbili esingafani idlozi nomsindiswa izinto ezimbili esingafani abasindiswa yilabo bathi igolide nesilva sinalo kodwa lokho esinakho sisebenzisa kho egameni Nkosi buyisa abalimi ake sithi kancane abazobona bebe nolwazi bekhonkothe kungcono ngathandwa abantu kodwa ngibe ngenza umsebenzi omlindi nokuthandwa abantu ngidume kodwa ngidayisa umhlambi kaJehova. You are the watchman. Your silence itshena izimvu ukuthi kusho ukuthi kuphephile. I told another man of God, Dokotela, ithi bandla lami liyalimala lapha eThekwini manje ngene umuntu othize wezinto ngapha edaputapu manje abantu bayancipha ngapha kimi. Ngithi mina yazi into yokuqala edathi bencipha abantu bakho ingoba wena uthi izinto la ekhaya ayingeni usaba ngisho ukuyimention epulpit lakho ngelinye ilanga fanele usho ukuthima uthi izinto la sisebenzisa bala sishiya intambo why nina lokhu nishuka khotha izinto ngoba nenza abantu begcine bethi shuthi kuhle nje ibandla liminyomfeke kanje ngoba niyasaba ngisho umention izinto sesaba ukukhonkotha ukuthi ngeke la sibe nabasindiswa abafaka intambo ezibomvu intambo nginyanya ngento eyodwa uyifaka kuthiwa igadi engalahleki kodwa igama ulithola ligade wena angikwazi ukuphila ngento kuthiwa mina ngiyigadi kodwa ngiyayithemba egade mina athi uSolomon igama likaJehova umbhoshoko namandla obalekela kulo angikwazi ukuphila ngento kuthiwa ngiyigadi engagabuki kanti ubani ogade omunye la sichibhisile into yethu kanti siphethe into namandla siphethe into ephilayo siphethe into enamandla siqala nje abashumayela beshumayele ama-intercessor ayinthasise kodwa nalabo singabakhohlwa abalindi bevuka uma futhi umlindi musu ukufuna ukufakwa ezikhaleni ngoba abalindi baqeda ukuthi bafuna ngicathi bangabalindi babona yonke into sebefuna ke manje ukuphakanyiswa esontweni befakwe ezikhaleni umlindi akafakwe ezikhaleni uhlale onqenqemeni engabo nobody in the church kanti uyena njini yebandla engabo nobody in the church kanti uyena mehlo ikhundla sisibulele eda sisileyo verse kuphela bayizimpumputhe abazilutho bayizinja ezingakhonkothe ungathi unenja kodwa kwakho kutshontshwe ikhona ihamba idlalisa umsila
idlalisa izitha. Oh, Church of God, take your position, Church of God. Kunezinto fanele bazi nje abantu ukuthi thina sihlangane nazo. Asikwazi uyi-entertainer. Funda sisi, nansi enye into ezokuthusa ngawe nansi. balala baphuphe Bayalala kanti umlinda akalali. Laba ke banamhlanje kuthiwa bayalala beze bephuphe. Ungalala kanjani uneposition ecayi kanje? Umlindi uthi nomelele kodwa uyeza ukuthi kuleli inyama kodwa umoya wakhawulele. Ithi lihlupha ingane ngale kamereni ezwe yena la elele. Ezwe hlasela into elele. Hayi evukile ethi fire ngishelele. Akalala umlindi. Kodwa uthi labe nginabo bayalala. Baze bephuphe. Cishe nganezela beze bedle ngisho emaphushweni behlafune. Umlindi. You are the watchman. Wena ulala uyaqwasha. Uyaqwasha. Umuntu oqwashile mayezwa isound encane. Ulala ungalele. Mina namhlanje ngithi wenkosi uJesu awusivuselela ababalindi abalele kanje. Bebuyele kule yanto yabo yokulala bengalele. Bezwe isandla sibanyakazisa ngo12 engavukanga alarm. Ezwe ingelo sisamba othandaza. Hayi umlindo olala ngo6 evuke ngo6. But nansi yini konke ezokuthusa la ngawo. bathanda ukozela Bayathanda ukozela. Laba abantu amehla abakhathele. Kunento engiyifunayo sisimase ngivala. Iyodwa into engiyifuna. yebo bayizinja Yebo. ezihahayo Nanti ade ngifuna ukuvala kuyona. Nanti into engifuna ukuvala kuyona. Ingozi ukuthi ngibe nenja kwami kanti iyahaha. Ngoba isitha songena siphethe amaqatha. Siphotha amaqatha, siphosa amaqatha, inja yamayihaha iyoyeka isitha singene inaka amaqatha. Noma amenu ngekho ngicela ukuyikhuluma le. Yokuthi awukwazi uba umlinda nto uyahaha. There are things ofana uvume sikudlule. I-appetite awukwazi uba umlindi une-appetite engaphandle. Uhalela zonke izitayela yonke into ayikho into etrendayo ofuna ikwedlule. Ezinye awunakile ziphoswa njengeqatha. Hayi ngoba yitrenda zifuna ukuthi naki iqatha. Bese kuyamosheka ebandleni. Kumosheke kubantwana bakho. Funda ukubona yabona leli iqatha akile isibusiso le. This is an enemy. Ifuna ngilahla ifocus. Silinda imshado vele yebo kodwa khona engeke iphoswe uNkulunkulu. Kuneminye okophoswa kanti nje kunento enkulu ibhoma ufuna ukuyenza manje nje isiphazamisa. So you need to be disciplined as a watchman. Be disciplined as a watchman. Ubona yabona lokho kuphosela nje uzongiphazamisa. Kuhle khona impela. Kodwa izandla ezikuphosile akakwazi oyisitha ngiphosela into enhle kanti unenhloso ezinhle. Noma yini ephoswa yisitha noma ingayinhle kodwa imotive. Uma umlindi awucheck iqatha uchecka nesandla esiphosa iqatha. Mina nidla konke hawu Nkosi singibusisile Inkosi ngibusisile Inkosi ngibusisile Inkosi ngibusisile. Hey unezinto zizophoswa kanti ayiveli kubaba wethu.
bapostoli nanti into engiyishoyo kunomuntu ozothi usebenza la esebenza kwi-office eliphansanyana ethole the higher position emisa kwenye province i-promotion ngokwenyama kodwa maye ngeyothandaza ngabona ukuthi khona lapha asuswa khona le mina ngikhuluma ngayo ngiyayazi umuntu ephonyothwe ephumelele kanti umbuso ufeyilile akanakanga yena ukuthi le position ekususe KZN ithi Limpopo inkinga uyingozi mawuse KZN uyingozi mawuse Gauteng ivele ikususa ithi Mpumalanga uma usukhulile uchecka nama offer awukwazi ukuba umlindi kanti uyahaha kuthi angithandaza njengamanje ngithi Nkosi phuna neappetite yabalindi phuna neappetite yabalindi let me make this reference ayi-1 uJesu lo uhamba phezulu kwamanzi uPeter lo this is a miracle church ngiyacela umlindi engizwe ukudlula bonke abantu ngifuna ubone uPeter ekwikhakethe oba umlindi imiracle le wonke umuntu engajabula esheshe ethi hawu nazi imangalisi uthini uPeter uthi ngeke vele ngigijime ngiye lapha uma Nkosi kuwe uma kuwe kodwa Nkosi singabathatha abalindi abakwazi ukublock ipromotion bethi ngicela ime kancane ngisayo confirm uma Nkosi kuwe shonizwi then mina ngizoza kuwe shuthi uma lingekho izwi econfirma wena noma ungamuhla umangaliso kodwa ngizi uyabona uba umlindi kubula kubantu unama offer walahlayo bethi wageja umuntu kanti wena usubonile ukuthi uma ngekho uNkulunkulu wami la umujove ngayakhi indlu oyakhayo uyakhelise uma umlindi uhlezi uyibuza njalo ukuthi uma ngenza lokho basaphephile nabantu abangaphakathi awuyena umuntu ojampela amathuba uqala ucheck the interest of the people. Let us stand. Let us stand. Sholo komasayana. There's 1 minute prayer. There's 1 minute prayer that we need to do. There's 1 minute prayer. Sivala mehlo uma izandla ivuma ukuyinyusa phezulu ungayinyusa. I'm praying. Uma futhi Inkosi ikuthuma nawe uthi njengalo sisigijima uyilahlela uzwe uyilahle uyazi uwenzani uyazi usixa uthini kuwena but ngifuna sithandaze manje sithi Inkosi nakule ntshukumo enough is enough. Enough is enough. Amehla ade nqondiwe ayabuya ulwazi belitshontshiwe liyabuya ukhala ukhaha okade kungimbamba namhlanje ngiyakhululwa kule ntshukumo lena kaMeyi namhlanje ngiyakhululwa angeke ikhaya lami liphele ngikhona angeke ibandla lami liphele ngikhona angeke emphakathini wami kumosheke ngikhona mina ngivusiwe njengomlindi ayikho ifunction ordination lena uyenza ungangconywa umuntu
lena uyenza ungashayelwa umuntu izandla. Take your position. Sesiyathandaza. I pray, Holy Spirit. Baba sengikushilo Nkosi okubeka enhlizweni yami. Ngibona Nkosi uvusa abalinde kade sebebulewe. Ngibona uvula amatilongo abalinde kade sebeboshiwe. Namhlanje sizokhuleka njengebandla. Ayavuleka amajele. Bayaphuma bathile. Namhlanje sizokhuleka. Amathuna akathe ngcwaba bathile. Namhlanje ayavuleka. You are raising men and women of your own heart. You are raising the remnant inzali ezosala kuleli bandla elimoshake kangaka. Uvusa inzali. Usha mama. Uvula umlomo wakho, child of God, 30 seconds. Just open your mouth. Yes, open your mouth, 30 seconds. Oh shala mama. Mina ngizwe ingubo. Ngizwe ingubo iyabuyela. Ngizwe amehla yabuyela. Come on. Ngizwe appetite yanqunywa. Usha, come on church, 30 seconds. Ngizwa kuhluma amehlo. Ngizwa khamba ukuthongo. Usha, come on. Come on church. Few seconds. Mina ngumlindi. Mina angifani nodadewethu. Angifani nabafowethu. Bangahlala kodwa mina ushakamaya ilakasela ilakashakama nawamandla afusa abalindi ababulewe nawamandla afuna amatilongo sheneke sayalama. Come on church, take it 30 seconds, come on church. Hey! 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 Buyisi voice ebandleni. Buyisi voice. Buyisi voice ebandleni. Sizokhokotha. Sizokhokotha. Angeke sithule. Ilamaya shamama. Elaya sela. Elaya shakamama. Elaya kesela. Sesikhona emzini wenkazimulo. Sesikhona emzini kaNkulunkulu. Thatha amandla, thatha amandla. Lapha kuvuka izinto ezibulewe. Lapha kuvuka izinto ezifile. Lapha ungena ungenamandla uphuma usemandleni. Thatha arise child of God. Vuka Siyoni wembatha amandla akho. Vuka Siyoni. Vuka mama. Vuka baba. Vuka nsizwa. Vuka ntombi. Wena umlindi. Wena umlindi. Jesus. Arise.
Arise. Arise. Arise. Wanutenshiwe. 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 Lord, remember us. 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 Jesus, Hiraboko Sate. Itapala kamando koseteke adabaha. Alandu kasato kobre hasana. Eshata komali eto hasaba. Itoka kadoshana itaba. Likapande kezatu kabayeta. Ragadande kepasuka. Apalu katekeya. Melo shala kuze. Yakade shalode. Apapa tota yake. Etoni dekayado. Sheke nakuta. Rege shade. Ela palu saya. Shaka tekendo lapa. Mela kutayo. Ili palu zeniato. Yapate ketapa. Shande kapaluse. Nivali mutaria hase. La fire kotaya. Abayo keta. Makeketando. Ipapa pakaya. Lekatuya. Shene mekose. Sheli palave. Fili ndondo ya kezowa. Apaneto maliaka. Apatu kateato. Idotatiato. Livanu ishapa. Regedomia kesapa. Eto palikato. Lakuta katayo. Sheka pato kapa. Jesus. Shanda kabaniendo nesadi. Hemadi alima mayase. Saili milikobe. Aili mama teile mama se. Eyala mama keshadama. Itefe ashada. Apapaya saya. Itamaya lekate. Itatosataya. Enonon. Enonon. Kuleno komasedo ya sebraha. Shebra kaven adoskena. Lima yo sandi ishado kamela. Alambu kita uza hishada. Alukabani ketoni asata. Ekuze ashomakate. Tandu kapeli asute. Selitori asande. Itanduka banakado. Ilivambuya sikidi yako. Ideli kopaya. Na yamandu la silikoa. Ataya kusatia. Idoli katoba. Ikapapato. Ekapapalusha. Sukakakayata. Ililo silia husha. Ililo mili siliota. Ilimo telio suka. Itopala kosowa. Adodoya. Ishakaya. Malano sea. Sheli kibra nuvia soto. Kia soko mande.
Oh Lord, hida balia somatia. Gloria veni adokosaya. Harani kazuri ade. Rahili manto idahome. Rahida sundri adi hasumadi ato. Rahidia komilato koriada. Zadikiri okule. Liria sodia kona. Buyalani gimi. Buyalani. Buyalani. Shani toria sitiria hando. Salikoli tebalia hasotea. Selimuria hasini kadoba. Lipaza eshadikataya. Kokuba isikhathi lesi sokubuyela kimi. Isikhathi lesi sokubuyela kimi. Nini yakho nishadaya. Bekana abanye bashila indlela endawo ade ngibamise kuyona. Kodwa isikhathi lesi nginibizela ukubuyela kimi. Ukubuyela endleleni enganginibise kuyo enganginibizele yona. Isikhathi lesi shana khanda falihuta baya. Ritandele kozita malahaso. Ripalikuta ishataya. Ripalikota itapala. Pegani nesingake sifusiwe buyelani. Shilivuta sikata mikoteli yako seya. Hinaya se hindilili bayade Nkosi yenkazimulo. Bayade langa lokulunga kanyezi yokusa. Bayade wanofuna iminyango angafali umuntu. Nofuna iminyango kungabe kusaba khona ovalayo. Bayade wanongena sangweni wedwa. Emva kwakho liyavaleka. Ngoba kakho ongangena la ngene wena khona. Ulungile wena ophathi ihluthulelo sokufa neseHades. Uthembakile akusani wena okhanda ingane. Usakhe ukuba